watshela ubaba ukuthi makahlabe inkabi eziyishumi. Okay. Emva lokho inkabi like inkomo. Yebo inkomo. Okay. Yeah. Yebo ekuhlabeni inkabi ebese amakhanda enkabi ezo5 ayigqibe phansi lapha ngomnyango webandla. Then amakhanda futhi ezinye lezi ezo5 uzobe sewagqiba lapha ealtare epulpit lebandla. Okay, indlu yesonto yakhiwe ekhaya. Yebo isekhaya egcekeni. Yebo. All right. Okay. Yeah. So uma esewagqibile ke kuzoba khona ukubola kwalamakhanda lawa. Then emva kwalokho kuqhume impethu. Ngenkathi kwanda lezi impethu lezi ukwanda kwabantu ebandleni. Nina bekashana kaMenzi yaphuza umlaza ngameva nina bendlondle nophapha ekhanda nina bendlovena amandla ezifundazweni zethu zonke ekhona eNingizimu Afrika. Awu bakithi asibingelele abantu bonke eNingizimu Afrika, sibonga uthando, sibonge sapho, sibonga nje isineke nokubekezelelana kukhona konke sikwenzayo. Ayila kukhona ama mistake noma wekho kodwa loni nathi njalo siyabonga kakhulu nganzayo sesiphinde sabuya futhi ohlelweni lweni olubiza ukuthi izimpande ezama-Afrika. Igama lami King Sicaka ngalo qinzi sizothi Sicaka seyishaya emponyela mfaka amancisa kancane ededela into mbambeso kona ubhambathe emhlana amagola umalala nomunye indawo avakufela ngenhlikhlana esidehlekisa amakhitha ngoma semtubatuba undaba zakhehlele khona emhlaza aphuma kwebanjalo mahlombe abanzo ogijimene inkinga athi kunalutho awuthi ngeniyeke ngaze nithi ngidle idatha leni senivuka umona. Sithembe ukuthi nikahle niphilile kaza kwethu. Siyabonga siphinde sinamukele futhi once again ohlelweni izimpande zama-Afrika le iBlack Life TV. Asibingelele ke sihambele sethu esinaso namhlanje siza ukuthi ngabe uzosixoxela ini kuphi kanjani nobani. Bhuti wami sabona. Yebo kunjani bhuti? Mukahle mfowethu. Siyaphila njani baba? Ake ngiphuza amanzi. Ngihlisa ulaka. Hayi sikhona mfowethu ubhuti ubani? Igama ngiyokwanda kwebandla ngwakaDube isibongo. Abe kwanda kwebandla. Yebo. Oh showcase nje obizwa ngokwanda. Yebo ngokwanda impela nje. Insizwa zingazi ukuthi basaliphele lokwanda kwebandla. Baze bathola nje nabo sesesikoleni sifunda ndawonye bezwa othisha phela laba belibiza ngokuphelele babethi nje ukwanda kwebandla. Awusoka. Yabona abantu amawinsizwa bafuna belegama nje la. Awuyinsizwa nje belegama eliqinile kwanda kwebandla. Yeah. Bachaza ukuthi why ukwanda kwebandla emagameni onke ndibe khona osenzo obani. Igama elithi ukwanda kwebandla mangizwa kahle ubaba wathi ubaba ke wayumfundisi ngaphambi kuba adlule emhlabeni. Yeah. So ekuzalweni kwami ngathi ukunqamba kwakhe igama kwakuyisifiso sakhe ukuthi ibandla lakhe libe elikhulu nje iKZN yonke. Oh yeah. Yeah, so laqhamuka kanjalo ke igama elithi ukwanda kwebandla. Kanti ke nesifiso sakhe sagcina sifezekile ngoba ibandla lakhe lakhulu. Yeah. Yeah, benjalo nje. Mfowethu ngoba usakhulumile vele ngobaba wakhuluma nangokukhula kwakho negama. Ake sizwe mhlawumbe ukuthi impilo yakho ndiyiqala noma umqalo uvula amehlo ukhulele ephi nendawo ukhule emndenini nomngakanani? Ngizalelwe khona la eThekwini endaweni yaseMlazi. Sure. Yebo kwa V isection. Yeah. Ngokudabuka ke sidabuka le enqutho. Yeah. Kwakhetha umthandayo. Okay. Yebo sasihlala khona ke la eMlazi kwavinjo bade sengishilo ubaba ke ube uBishop ngaphambi kuba adlule emhlabeni. Yeah, so ngikhulile ke bengisondelene kakhulu nobaba besiyingane nje siwu12 mengicabanga la ngaphakathi ngoba ubaba ube namakhosikazi amathathu. Yeah. Yeah, mina ke bengiyinkosana. So ubaba ube nezingane futhi ngaphandle mhlambe ngicabanga ukuthi bezu 11 or 10 mangaphosisi kodwa bezincane kunalezi zala ekhaya. Ha. Yeah. Ngaphandle nje u11 12. Yebo impela. Ngaphakathi ingakanani? Bezu 12 ngaphakathi. Yeah. So ubaba ayobeyisoka lwamuntu uyabazi sabefundisa ukubonakala ngengane. Ukuthi hayi bekhuthela insizwa besihlwa. Hayi bengalali. Yeah, uqinisile impela ke lapha cha ubekhuthela kakhulu wambhem lo ekakhulaza esiketini. Hayi
abaningi yabona nje bekuke kufike omama bakhona lapha ebandleni bezoklina lapha ekhaya ngibuye ngidideke manje ukuthi ngabe imuphi kuma wami la manje ngoba cha hayi bebaningi bephethezela ngithi mangibuka futhi kwezinye izingane zasebandleni ezinye zifana naye ubaba mangibuka futhi laba omabazo ngisho ukuthi hayi ngeke ubaba lamningi ngayo lona yebo ayi so ngikhule kahle impela nje since ubaba ube umuntu ocebile kanti ke futhi ubeyaziwa yabo besihamba ke nendawo uma wami ke akekho mdala kakhulu so ube umuntu obethanda ukuhamba nje indawo angcebeleke savashela indawo zemvelo ama nature reserve kanje ya sambe ndisiyiqiweni sike nje siyo enjoya ezumndeni yeah abenigexa beza ngo soft life cha phela imali ibiningi wami ubaba imali bibuzwa kuye mana ke mfowethu kuyona yonke lento okhuluma ngayo in terms of education and ezinye zezinto bekhamba kanjani beniya esikoleni unihambe nafika phi nebanga lokufunda yebo esikoleni ngiyile kodwa ke ngithe sengiqeda umatric sure kwaba khona isimo sokuthi ubaba uyadlula emhlabeni ekudluleni kwakhe ke ubaba njengenkosana ekhaya bekumele na kanjani kube yimi oqhubeka nomsebenzi wakhe lo kade wenza umsebenzi kaNkuluNkulu since benebandla leziyoni nama branch futhi amaningi ngicabanga ukuthi bekunama branch amabili ilokishi nelokishi ngikhuluma wena Clement wena Ntuzuma wena Masho wena Lindelani bese nama branch nje yonke le ndawo so umsebenzi ubumningi kakhulu so bekukhona ke ibranch ebinganakekelekile so bekuyiyona le branch enkulu kade iphethwe huye ubaba so bekumele ke nami ngiyithole sengigcotshwa ebese ngilida leyo branch leyo ungena ezinyathelweni yebo ngene ezinyathelweni zakhe kwanda kwebandla yebo lasho ngalangena ke leli gama so mfowethu ngoba siyazi ukuthi izingane njengoba zeningi nje ubala u12 plus 11 which is ula 23 weingane nje ekhona eziqhamuka nje esendeni lika baba masingabeka ngesizulu wena ubuyithola ukuphi nobaba seduze kwakhe noma ukude uyena okusondezile noma uwena wasondela kwenzakalani uze usufika kulesi steps ukuthi nawe mhlawumbe sowubona umholo webandla ngalinye la yebo njengenkosana ebekuyimi oseduze kakhulu since ubaba ubebheke mina ukuthi uma yena sedlulile emhlabeni bese kuba yimi ongena ezicathulweni zakhe so besondelene kakhulu nakuba bengingathandi ngoba bengithanda ukudlala nabanye abafana nami njengomfana osemncane khona kodwa ngenxa ukuthi ubaba unesifiso sokuthi ngiqhubeke mina la agcine khona yena ube esengisondeza engifundisa izinto eziningi kakhulu ngikhuluma ngezinto zokuhola ibandla ukusebenza abantu ukprofetha ukushumayela izinto nje ezikanjalo so besondelene nje kakhulu nobaba isikakhulukazi ngathi sezodlula emhlabeni bekungathi samathe nolimi ngempela ke manje bese kuyimi umngane wakhe omkhulu ngoba bese ngafune umuntu omunye eduze kwakhe ngaphandle kwami and ke besishare ezinye izimfihlo nje ejule omamncane kanje yebo injalo baba so mfethu ngiyakuzwa ukuthi ekhaya benihamba ninjengengane nomndeni nivakashe endaweni eziphezulu ngoba uyasho ukuthi benicaphuna kusala kodwa mawubheka wena ngokubuka kwakho wonke lo mnotho ubuqhamuka phe ebandleni exactly noma baba benama companies akarana benzani ubaba ngaphandle kokuba umfundisi ubaba kahle wenza lento le ekuthiwa ukuthwala so ubaba sizwana nje naye ngoba wangitshela lezi imfihlo lezi shuthi ukungisondeza kwakhe eduze kwaba ukuthi enze isiqiniseko sokuthi mina angidlulisi lezi zinto ne so njoba ke bese ngishilo ukuthi kwamele ngithathe isihlalo ke nami ngiye ngihole ibandla leli ayilishilo ubaba kwase kuba khona isikhathi ke la ubaba angitshela khona ukuthi kunenyanga yakhe upheqa somphembezi upheqa so lenyanga le wangisa kuyo ke ubaba asho ke kuyo ukuthi
nanga umuntu ozokwenza umsebenzi emva kokuba yena esedlulile. Angazi ke babevumelane ngani. Okay. So ubaba angitsheleke angandisele nje konke ukuthi wenza kanjani noma kukhona okunye angifihlela kona. Ngoba ke ubaba wayesedlula emhlabeni ngase mina eceleni ngiyahamba ngiyakulo baba lo inyanga le upheqa somphembesi. Yes. Ngiya kulinyanga le ngayibuza ukuthi kwenzeka kanjani konke lokho. Wase engichazela ke lo baba ukuthi into eyenziwa ubaba ukuthi wafika lapha kuye bese wamcela ukuthi amnike lento. So into eyasenzeka emva kwalokho njengokuchaza kwakho ubaba upheqa somphembesi ukuthi wafike watshela ubaba ukuthi makahlabe inkabi eziyishumi. Okay. Emva kwalokho inkabi like inkomo. Yebo inkomo. Okay. Yeah. Yebo ekuhlabeni inkabi ebese amakhanda enkabi ezo5 ayigqibe phansi lapha ngomnyango webandla. Then amakhanda futhi ezinye lezi ezo5 uzobe sewagqiba lapha ealtare epulpit lebandla. Okay, indlu yesonto yakhiwe ekhaya. Yebo isekhaya egcekeni. Yebo. All right. Okay. Yeah. So uma esewagqibile ke kuzoba khona ukubola kwalamakhanda lawa. Then emva kwalokho kuqhume impethu. Ngenkathi kwanda lezi impethu lezi ukwanda kwabantu ebandleni. Oh. Yebo. So nina nabazalwane ebandleni baphithizela nibone impethu. Yebo. My babu sasakholwa ke siyimpethu. All right. Yebo. Bese ke qhubeka kuthini? Yeah, so emva kwalokho ke kubeke sekuphithizela ebandleni nami ke ngingasamangali ngoba sengatshelwa ukuthi lenzakalani kahle yenzeka kanjani. Yebo. So sekumele ke ngiqhubeke nalomsebenzi ke nami ke wasengitshela lo baba ukuthi emva kwesikhathi esithize emva kwa6 months kumele kube khona nomsebenzi owenziwayo la ekhaya. Ngizobeke sengihlaba nga2 mina hayi lo 10 lo okade owasho ubaba upheqa somphembesi wesiqalo. Mhlambe kwanda kwebandla ke ngizwe ukuthi wena ngiyeza ukuthi wawuclose nobaba futhi imfihlo zazigcinwa kuwena njengoba uyazi naleyo ukuthola kababa ngebandla ukuthi etholele ibandla nje. Laba abanye bakwenu baphi baclose ebandleni ba participate into ezenziwe ebandleni noma into abangayingeni bafika makwenze njani la? Yebo labantu bahlala la ekhaya egcekeni kodwa izinto zebandla abayinakile nje kakhulu. Bayaya nje ngaleso sikhathi bona mebephile nje impilo emnandi konke kuphelele kubona ukuthi konke kuqhamukapi abanendaba. Kodwa ke ngiyamsola kakhulu ubaba kulokho ngoba ukube wabagqugquzela nje esaphila ukuthi abanakekele ibandla ngoba yilo elizoba yifa kulomndeni. Ya abayinakile nje kakhulu kangako. Nami ngaze ngasizwa nje omunye umamncane ongikhonzile wathi uzongicebisa nje ezintweni eziningi anginike izeluleko njengoba naye wayebukela kubaba futhi enayo lento yokukholwa. Bandla lini leli ma ungasichaza? Ibandla leziyoni ba. Oh. Yeah. Okay. So kuyona yonke le jazz kababa gqitshwa kwamakhanda enkomo amahlanu eminyango wendlu yesonto nasepulpit. Iyona yiphi indlela eyenzeka ucabanga ukuthi iyayiqhuquzela ekutheni kungena imali la ekhaya kwakwenzakalani? Khona into eyidlalwa abazalwane ekutheni kube nemali la? Yebo ikhona impela into enjalo. Kwakumenyezelwa njalo ebandleni uma kuzophela inyanga ukuthi kukhona umnikelo kababa umnikelo weinyawo uma ubaba ezokhuphuka entabeni njengoba bekhuphuka njalo uma kuzophela inyanga. So kuba khona umnikelo weinyawo kube khona isipheko kube khona transport abalimithiwe kabazalwane ukuthi bakhokhe kangakanani. So leyo mali yayiphuma njalo ebandleni uma kuzophela inyanga. And ke usuku nosuku ubaba kokhona abazalwane ayebasiza ngeenkinga zabo zasemndenini aphinde eluleke abazalwane bakhe futhi abashadile esebenzela khona futhi lapha ekhaya. Okay. Ya kube khona futhi la
elapha khona futhi khona lapha egcekeni lasekhaya ilokho kuphithiza lawo lezi impethu. yebo Okay, so ngicabanga ukuthi yizo ezayidonsa yonke le mali nalabo abantu laba abazoletha le mali la ekhaya yebo okunye kwakune stockfela sebandla angithi niyazi ukuthi kukhokhwa ishumi Sure. so njoba kudlalwa istokfela uma sesohlukaniswa leso stokfela u10% ishumi zaziya kubaba yebo angithi nazo njengomholi. yebo Okay. yebo so zaziya kuye zifike zicontribute ke ezintweni ke zasekhaya ngicabanga ukuthi ingakho nje ekhaya sasicebeka ngaka yiyo le mali letha abazalwane kanti ke futhi ke ubaba waye umuntu eyaziwa kakhulu edumile so kwakuvele qhamuke nje abantu bathi bezwa omunye efakaza base beza ke bezofuna usizo bafe bashima lenkulu thothi umuntu unenkinga nje ukuthi uyawakhohlwa amaphupho so akhokhela lokho bakhokhela lokho ubaba ezovela nje amthandazise kuphela thothi umuntu uzoshiya 10,000 yebo impethu ziyasebenza kakhulu yeah so now sekufika esigabeni sokuthi ke ubaba kaseke emhlabeni sengena wena enyathelweni njenge leader ebandla so wabuyela ke kusompheqe wakutshela imfihlo ukuthi wenzani nani waqhubeka neprocess asithatha usibeke ke eqaleni kwakho ke kuya le phambili kwaqala nje ngokuthi ngigcotshwe as ubishop yebo ngoba imina owayezophatha ibranch enkulu cabanga ebandleni lakhe nisho ukuthi wakushesha kakhulu awuzange uye kumfundisi awuzange uye phafola bishop lotho ma levels mshana ngavele nje nami ngathuka ngoba angaze ngibe umshumayeli angaze ngibe umvangeli angaze ngibe umfundisi ngazithola nje sengubishop bekhona futhi abanye obishop abahola amanye ama branch kodwa ke angazi mhlambe kwaba ukuthi ngoba yimi inkosana kubaba ngase ngithola ke sengigcotshwa ke sengiba ubishop qoba ngicabanga ukuthi babengafuni kube khona umuntu wangaphandle ozohola ibandla lonke yebo so ngase ngigcotshwa ke ngiba ubishop siloke ke sixhumana nobaba lo Pheqa Somphembezi aloke nginika iupdate ukuthi mhlawumbe emva kwesikhathi esithize ngenzani emva kwesikhathi esithize ngenzani ngapha ebandleni khona into nje eyavele yenzeka ngoba mina ngangashumayeli ngangaprofeti ngangathandazeli kodwa kwavele kwazenzakalela nje after lokho hawo ngoba ngaye ngavashela ubaba uPheqa Somphembezi wangigqumisa kwase kuba khona nje angifakela kona athi ngigeza ngakho ngiphinde ngichele egcekeni ngichele nasebandleni ebusuku so emva kwalokho ngayithola nami sengwazi ukuprofeta sengwazi ukuthandazela sengwazi ukushumayela sikhaleni nje yebo esikhaleni intathu ungayenzi before yebo intathu Sompheqa wayivula lento wayivula khophuka Sompheqesi yeah so ngenza ke nami le msebenzi ngabona umsebenzi kaBaba uqhubeka yabo imali lokuqhubekile futhi ngena abazalwane khona aba offerisha ngisho ukuzocleana ekhaya lapho ekhaya mkhulu umuzi kodwa nebaningi nani ningayicleanela yebo sibaningi kakhulu kodwa sasithola nje abazalwane bethi bazocleana nje bayibiza lento ngokunakekela ugcobo yebo it's part of umnikelo ku yebo so babeza ke bezocleana abanye bapheke yona sasithola ngisho abanye bavele basuke bezogada nje hawo bezogada sithola abanye sebe nebhamu la ngaphandle bathi bagade nje umuzi kaBaba wabo yebo so yeah kwahamba ke safika ke isikhathi la ngithandaza khona kwavele wasuka nje wathi angithandaze uma ngithandaza yase ifika into kimi ngazibuza ngathi ngempela sifike kanjani la ngoba mina lokho ngangithi ngikwenzela ngikwenzela ukuthi ngisize ubaba ngisupport nje ngomsebenzi wakhe sure ukuthi ke ngagcina kanjani nami sengi-attached kulento yobufundisi nani angazi kodwa nje kwavele kwazenzakalela nje sikhaleni nje yebo esikhaleni nje so into ke yasenze emva lokho ekuthandazeni kwami
kufika into kimi engibuza ngabazalwane. Okay. Angithi ngiye ngasho ukuthi ngiye ngazithola sengiprofeta. Oh yeah. So kufika into kimi, it's like ngikhuluma nomuntu une voice thizeni. yebo kodwa angimboni lo muntu. Yebo, so uzongibuza ngabazalwane ukuthi labazalwane abanezimpilo zabo ezimile ngenxa yomndeni wala ekhaya. Akamenshini mina, akamenshini ubaba, kodwa uthi ngenxa yomndeni wala ekhaya uthini ngabo. Yase ingithinta lento, ingilimaza to an extent that mangiyibuka yabhlunga inhliziyo yami. Yabhlunga kakhulu futhi inhliziyo yami ngoba ngithe mangibuka abazalwane impilo zabo imile. Zimile impilo zabo. Bengicabanga kodwa bayanikela la. Yebo, bayanikela kodwa nje alukho litheni okwenzakalayo kubo. Bamile, mayingamile impilo ishona phansi. Bakhona mhlawumbe ukuthi mawabuka ubona ukuthi lo unikela ngomnela umholo wakhe wonke. Yebo, bakhona impela. Sure. Yabona nje khona omunye ubaba wakwaNgobese usebenza emafemini. Lo baba loya uthi yena emndenini wakhe umnikelo wakhe uletha wonke. Uncamela ukuphila ngegrant le yabantwana yena nomndeni wakhe. How? Yebo. Okay. So yase ingihlaba kakhulu lento, ingithinta ngoba asideserve yonke lento le esitholayo, kanti futhi nabo laba banikelayo abakudeserve lokho kwenzeka kubo ngoba kuningi abangakwenza ngale mali yabo ukuthi bathuthukise izimpilo zabo. And abekho aware ukuthi lento abayenza bazenzeni lutho, banento bacontroller, abazi nje lutho. So ngiye ngahlala ke ngase ngiyicabangisisa lento ukuthi yini mhlambe engayenza ukuze impilo phela zalabantu zithuthuke, engaloke uthuthuka ngapha emndenini lapho futhi nawo lo mndeni osizwa yileli bandla awunendaba nhlobo nebandla. Habe awuz involved enhlobo entweni zasebandleni, bafika nje ngaso leso sikhathi. Bona mebedlile bangcebeleka, abahambe esikoleni bayahamba. Nakhona futhi uma beqeda umatric mebe uqedile babuya bahlale la ekhaya, abacabanga ukuthi kumele baqhubeke futhi bayofunda, bavula amabhizinisi abo, mhlambe basebenzisa amakhono abo ukuzithuthukisa empilweni noma basebenzisa amakhono abo la ebandleni, kodwa lokho abakaze bacabanga. Sure. So now sekufika esikhathini sokuthi wena uyalizwa lelizwe and lekuguduza liyakudla ngaphakathi ukuthi ngempela wena uyalazi iqiniso ngayo yonke into eqhubeka ebandleni. Kuthini ucabanga kwakho? Uyakhuluma nabantu bomndeni bathini makuthi kwakhuluma nabo bayizwa lento? Kufike phi ecabangeni kwakho? Ngiye ngakhuluma nomamncane okuyena osondele kakhulu kimi. Sure. Umamncane naye ngiyasola engathi wayazi lento le, kodwa wakhetha ukuthula nayo, angazi kanjani. Kodwa yena uvele wathatha as if mina ngiyasisanganele nje. Yabo. So ngathi mangikhuluma naye ke wakhombisa yena noma engarealizanga ukuthi ukhombisile ukuthi ayazi, wakhombisa ukuthi ufamiliar nomhlambe uke wezwa ngayo lento eyenziwa ubaba wanganaka, shuthi usuke yenziwa yizo lezi ilwane lezi ukuthi anganaki. So ekungicebiseni kwakhe uthi yena angiqhubeke ngenze lokho ekumele ngikwenze mina, nginganaki ukuthi abantu abanye kwenzakalani kubo, mina angenze lokho ekumele ngikwenze, lokho kufanele ngikwenze athi ubaba angikwenze. Manje lento iyangilimaza. Ngithe futhi mangikhuluma nomunye wabafowethu engimthembayo. Yeah. Omunye futhi lo mfowethu loyo umndeni wakhe ukhonza la ekhaya. So lo bhuti loyo impilo yakhe naye imile. So ngithe mangikhuluma naye ukhombisa ukungazi naye ukuthi enze njani. Ushiya mina ngiconfused because yimi
uyena umuntu ade ngimthembile ukuthi mhlambe anganginika izeluleko mhlambe eziqondile ngoba uhlaniphe kakhulu kodwa nje impilo yakhe imile njengasemndenini wakhe. So wangishiya nje ngimile ngimangele futhi ngingazi ukuthi ngenze njani. Ingakho ke ngithola nami sengifika la ekhaya ngithi angizolibeka lolu daba lwami mhlambe kungakhona hleze abantu abangangisiza bangicebise ukuthi esimeni esikanje ngenze njani kule situation nje engikuyo kudilwa kanjani nayo. Mana ke mfowethu lapha ekhaya njengamanje uyalikhuluma udaba olukhuluma ngililalela ngiyaluza nababukeli bethu bayaluza. Mawubala izinto ezisekhaya kukhona mhlambe othi mawukhomba ukuthi lokho amandla kaSibanibani besebenza endaweni noma yonke into ithinta labazalwane neminikelo and mawubuka ekukhulumeni kwakhe iqiniso izophinde ikwazi lezi zinto ukusurvive bekhona. Mangibheka izinto ezisekhaya egcekeni including indlu le yesonto imisebenzi yabazalwane akekho nje engathi wake wafika nokuthize ekhaya lutho konke okulapha kuyimisebenzi yabazalwane basebandleni. And ngokuzwa kwami isikhathi esiningi kuyaba ukuthi uma umuntu esidecide ukuphuma kulento yokuthwala konke okufike ngaleso sithwalo kuyashabalala. So okunye okungikhathazayo ukuthi ngizobukeka njengomuntu owehlulekile njengesahluleki nje emndenini. Ibandla sandleni sakho lafa. Yebo. Okay. Nomndeni futhi washabalala. So ngicabanga nje ngicabanga kaningi angazi ngenze njani. Usampheqo kwamthinta ngalento noma mhlambe into ethe mayifika kona wayigcina kona othi awungaqali uye kuyena usadla amathambo engqondo ukuthi ifamily utshela kanjani. Usompheqe angaze ngimthinte ngoba into eke yafika kimi ukuthi uma ngikhuluma naye ngokuthi ngifuna ukuyeka kuzoba khona yena into ayenzayo ukuthi ngingayeki ngoba kukhona phela akutholayo naye. Sure. Njalo nje makuphela inyanga khona umnikelo naye oya kuye njengompheki wayo yonke lento. Yeah. So ngiye ngathi angigodle kimi ke ngikhulume nabantu enginesiqiniseko sokuthi ngeke bangahlulele futhi bazonginika izeluleko okungenza ukuthi yizo engiyidingayo. Manje nabo labantu labade ngibathembele ukuthi bazongicebisa kahle cha abenzi njalo. So ngiyacabanga ukuthi mhlambe kwababukele emakhaya ukhona mhlambe ongafika nesisombululo kuyona yonke lento ngoba angisathandi ngalabazalwane laba baloke begqilazeka egqilazekeni kwabo akukho lutho abakuzuzayo. Lutho nje enhlobo akukho abakuzuzayo kunalokho impilo zabo ziyemuva noma zimenze. Buka lo Black Life TV mawuthi mhlawumbe sekhaya ubuka lo hlelo uyathamela ulalela inkulumo kaBhuti uyayilandela kahle uyayiqonda ngoba abanye bethu banokubuka into beyibuke nje idlula bese umuntu ephawula engakaqedi ukubukisisa kahle qedwe uyibuka le video yonke then uthola ukuthi kwenzakalani. Ma indaba seyitshinga kini sesitshingela ukuthi nanidingide nibheke nexazululo nibone ukuthi ngisukuma kanjani nesixazululo esingasiza umfowethu ekuthenini abe umuntu ongcono oshintsha impilo zabantu kunalokho ezikhona. Umfowethu uyakhuluma ukuthi ibandla walithatha ezandleni zikayise osapha ngalala kwendelela phakade ubaba wakhe wayekade ethwele sebenzisa impethu kwanda kwebandla uthi yonke into esekhaya ikhona ke through ibandla uke wababona futhi abanye benikela ngemiholo yabo yonke ekhaya ukuze bekwazi ukuqhubeka bakhonze benikela ngakho konke uthi yena ekhaya nje njengoba bekhona ayikho into ayazi eqhamuke efemini esetshenzwa umuntu othile yonke into bayithole through abazala njengoba beyimpunyela nje becafuna kusala kodwa njengamanje izwi lafika kuyena lathi uyobabuka beshizila bephila kabuhlungu impilo zabo ngaphambili kuze kube nini na. So iyona into emidlayo ke le uthi uma kwenzeka egonyuluka iqiniso kungenzeka ukuthi konke kushabalala kungenzeka futhi nempilo yakhe bese sicengeni asazi ukuthi wena Paul uthini abatshela bomndeni alitshela ibandla iyekwe yonke lento gujwa amakhanda enkomo la waqhethwa kuphele kwa impethu lezo qhalwe phansi impilo kabusha kusengalunga noma cha umbono wakho ke esulindele sizwe uthi ngabe khamba kanjani. But wami lapha sesiyangasemaphetheleni njengamanje kukhona omunye umuntu okhona lapha ekhaya ozalo umfundisi onento yokuthi ubaba mayephanga la emhlabeni zothatha over ibandla
ey'ntweni oy'bonile wena ngokubuka kwakho uyamvumela umuntu lapho ukuthi athathe over mase over iziphi izinto ocabanga ukuthi ufuna iqaphe eqolo njengonwaba angaweli kuzona? Okokuqala nje lento yokuhola ibandla futhi iya ngobizo. Sure. Ngoba awuvele wenze nje kodwa wenza ngobizo ngoba ibandla okokuqala kulona lakho akulona likamfundisi akulona bishop kodwa likaNkulunkulu. So ngicabanga ukuthi singake sishiye lokhu esikutshelwa abazali bethu abaholi bamabandla silalele lokho okushiwo uNkulunkulu. Yabona uma ubiziwe uyayizwa lento kuwe ngaphakathi kanti abanye ke futhi baba nenhlanhla yokuthi bezwe lona qobo iphimbo likaNkulunkulu likhuluma nabo. So engabacebisa kubo ukuthi bahlale emthandazweni. Hleze uNkulunkulu uzobaphendula ngobizo lwabo ngoba lento yokhola ibandla inzima kakhulu. Idinga abantu abayibizelwe ngoba mawuzothi uzoya ngokwazi noma ngokuthi ibandla lasekhaya leli angekulunga. Ngekulunge akudlali ukhola izinkumbi zabantu akudlali akona nje kwaNomba. So ingakho ngithi idinga abayibizelwe lento ngoba kuyenzeka ke futhi ubizwe kodwa ungathunywa ngoba nasekubizweni uyayubizwe thola ukuthi ubizelwe nje ukuthi uzoba khona ebandleni hayi ngoba kumele uze ube umholi. Ubiziwe nje ukuthi ube khona ebandleni ube umqaphi webandla. Ingakho ke kuba khona lento le ukuthi mawusubiziwe lalela imessage othunywe yona. Yebo. But asibonga kakhulu isikhathi sakho nethuba lethu vele uzoxoxa nathi. Sithemba ukuthi abantu baqhama isombululo nawe ke sikubona ubuye uzosho cha wagcina ngakuphi nodaba lwakho. Yebo ngiyabonga kakhulu ba. Thank you. La iBlack Live TV sixukuza ugebhezi siqaqa nje imfihlo yonke into siyibeka obala kwenzela ukuthi wonke umuntu okhona ezobhema kholo ukuthi ezinye zezinto ziyenzeka eNingizimu Afrika le esiphila kuyona. iBlack Live TV ikhona lalokho ke entertainment ekhona la esinayo ukuthi educate siphinde si entertain at the same time ungabi nenkinga lapha nalapha. Gama lami King Sichaka ngwalapha kaLuqa anisale kahle okwamanje siphinde sibonane ngokulandelayo. The Black Live TV.